ngani abantu nokuthatha inhliziyo yami ngalubana sayitshela ngoyalana thatha inhliziyo 10 people wanifonela womthetho manje ngani abantu necala lapho nokuthatha inhliziyo yami ngalubana sayitshela ngoyalana thatha inhliziyo yami pelicele baba ngimtholile umuntu ongithathela inhliziyo yami baba ukhona uthanda umuntu lokho yibulawo ngathi ngidlisiwe ngakho ngizogcina sengihlangana ngqondo pelicele baba ngimtholile umuntu ongithathela inhliziyo yami baba ukhona uthanda umuntu lokho yibulawo ungathi ngidlisiwe ngakho ngizogcina sengihlangana ngqondo pelicele baba ngimtholile umuntu ongithathela inhliziyo yami ngoba ukhona uthanda umuntu lokho yibulawo ungathi ngidlisiwe ngakho ngizogcina sengihlangana ngqondo 10 triple 1. Sanibonani-ke balandeli umculo kaMaskandi isizwe sonkana international lo ngilelayo usabelo noma lo usiphelele umfokanala owaziwa ngegama likaLimithi kwezomculo kodwa kukhona le enkande esikhathini sabanqamalana nginethulela-ke nanku umsebenzi omusha kaLimithi ongo-2022 osihloko sithi i-mathematics nokumsebenzi wesibili kaLimithi sisaqala ukucula bafethu lo msebenzi uzotholakala kuyo le nyanga ka-October nge-21 ngolwesihlanu uzobe futhi utholakala ey'tolo za-online engicabanga ukuthi abantu bayazazi njengo-Spotify or AP Music kanjalo nabo-YouTube manje. Wamntwana ngifela nawe wafana banalo uthando wamntwana ngibuyela nawe wafana banalo uthando Dalikumbulo tingkela nayo kapela taliwa mingalingamando mnini Lenziwa mosalama Dalikumbulo tingkela nayo kapela taliwa mingalingamando mnini Lenziwa mosalama Dalikumbulo tingkela nayo kapela taliwa mingalingamando mnini bafowethu ngiyacela lo msebenzi ukuthi niwamukele ngezandla ezimfudumalo niphinde futhi niwuthole ngendlela enobulungiswa nelungile ngoba seziningi kakhulu indlela abantu abathola ngazo lo msebenzi wethu egcina zenza ukuthi sinazo zigcineni. Ngizothanda nje ukubonga kubo bonke abantu abangisikile kusukela ekuqaleni kuze kufike ekugcineni. Ngibonge ikhampani engaphansi kwayo Umceza Investments nokuyiyona eyenze sure ukuthi umsebenzi kaLimithi kuba impumelelo kusukela ekuqaleni kuze kufike ekugcineni. Ngiphinde ngibonge laphana nebandla esisebenze nalo ukuze kushuthe umsebenzi kaLimithi okuyigezani media production eshuthi ama-covers kaLimithi. Ngibonge nje kakhulu kusebenzeke kahle kakhulu nabafowethu. Ngiphinde ngibonge neband laphana engisebenzisane nayo estudio esidume kakhulu i-Tech Studio engisebenze kusona. Sisebenze kahle futhi nabafowethu ukwazi ukufika ekugcineni. Umsebenzi kaLimithi bafowethu uzophinda futhi utholakale nakuma-CD. Kodwa-ke ngicabanga ukuthi abantu bayazi ukuthi ama-CD isikhathi sawo siya ngokuya siyaphela kodwa-ke sizamile ukuthi nawo ama-CD ukuthi kufike usuku lawo umsebenzi ebesetholakala.
Bafutha ngizokhuluma kakhulu mayelana nomsebenzi kodwa ngenze ngakho konke okusemandleni ukuthi uthi uma ufika endlebeni zenu ufike kule into enizoyithokozela. Ingoma izoyithatha yona bafethu ngikhulume kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Yes, I miss him, I said, yes, I miss him, I said, sweet. Yes, I miss him, I said, yes, I miss him, I said, sweet. Cabo, yellow cabo.